sithe siyalala wabe segadlile uThamara kuqala unyaka uqala impela ke wahlukana phakathi umhlaba ezinye izisizwa zemvuma zithi usenjengobaba ngapha enye imbokodo yashanga unyawo phansi inqaba ibandla lavumelana lamupha imali abesimame bashanga unyawo phansi bathi azidlali nayo yafana nathi ungumzali izinqushunqushu kubanga imali 2025 besibabaza sibabazile sithi ayicha ngathi uze nenye saqala sakhuleka sathi Nkosi siyacela ukuthi kuyaphunywa indabeni zabantu ababili sifunde ngothando nosiyacela kwababazizwe lonke lakuphuma lapho wabuyela zo7 uma siphelele kwasishola uZola uGuluva kwaphakama ngisho nesinedolo ngekathi edla umhlanganiso uSweet Guluva akekho ongasukumanga ngoba nevethi yasukuma kwathiwa wena uzohlala phansi futhi uzokwehla kahle khehla ekacwecwe angikwazi nanokuyithinta ngoba namanje izinyembe zikimi ziyehla ngifikelwa usizi mangifunda okwenzekayo umzuzu nomzuzu ephejini kaMandla Chris izwe lethu likufuna ngodliwa uphepha badudule ngemashini mashi kwabe bengenamaphepha 2025 besibabaza sibabazile ukuthi ayicha uze nenye July ungubani na impela bengakwazi ngizwe ngomkhwanazi uma ngathi uJuly ufane nonyaka ngabe nginamanga amaqinisi abanye bephenduka amagagu becula kwimadlanga sihleli phansi emakhaya sibuka imovie idlala abadlali bekuyilaba istarring bekukhetha mahlala impela ngaphela isikhathi uma ngingababala 2025 besibabaza sibabazile ukuthi ayicha uze nenye impela lo nyaka ubusinda njengosimende kaZoso nomama lo nyaka usifundisile sancama wena ukuphi sidla kamnandi ukhari kamange phathini kancami uNovember bekuwancami nomnce impela sibhubhile uncamnce kodwa namhlanje sisakhala sithi akusenani sibona umngcwabo omkhulu kathisho bengaziwa umJapani namanje sithi justice for Dlamini twins kwelinye sithi rest in peace ngoba kusenani kulobu bunzima umndeni uNkulunkulu azabe nani 2025 besibabaza sibabazile ukuthi ayicha uze nenye impela ihambe kahle G20 engena Trump umzansi wayibamba yaqina waphinda wahamba kahle umcimbi omkhulu ngabogcina sibone noLonathemba Shezi enomona uqina empophomeni kuAll Black zamqeda uqina kodwa lo nyaka buhamba nenjabulo nosizi unyaka injabulo nesigigaba sibone nomshado omkhulu nezipheko ibheke eMandaba ushadelwa indamlenze ibutho limvuma sibone sibuzwa nenzane ezweni abaphuzile emgwaqeni belala bebaliwe ezikaduma isikhwama sasehulisi zangazivuma sithi rest in peace DJ Warasi noma kunje wena Nkosi uyazi 2025 besibabaza sibabazile ukuthi ayicha uze nenye siyabonga Mpungose nalapha empophomeni ngasekhaya.